Everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, Mangwabe just proved everyone wrong. Aibo, what happened on that episode? Yothando Nesithembu season 6 episode 14, guys. UMacele noMayeni rejected Makhumalo's invite for umembeso. UMakhumalo told Mangwabe to be honest naye, engenzeli yena eze kumembeso ngoba uyathanda, angafeeli forced. Guys, uMangwabe, as much as abantu abaningi bengamzwisisi kahle, but she is the only wife, guys, who rescued Makhumalo, wathi yena yedwa uzoba khona kumembeso wakhe. Naye nje ngokwakhe, she just learned ukuthi ke kwaMseleku umfazi nomfazi uzimele, uyosupportwa yizingane zakhe. It's even worse ke for uMakhumalo ongenazi ingane okungezakhe azizalayo. But anyway, guys, akusenani because Mangwabe will be there to support her. Phoxekile khona, ngithanda ukungasho, especially ngoMacele, but uMakhumalo, guys, being uMakhumalo, she didn't change her behavior kulamakhosikazi kaMseleku angamfuni. She continued to be supportive nokubathanda as usual. That brings us to the end of this video, but before I end it, guys, please comment ukuthi ke if kungathiwa nika uMakhumalo advice kule situation yakhe, ungathi akenzeni in future? Do leave your comment below and share your opinion. Bye.